Thumelanga namaselo channel ndimadekwana Stella Vista ethada sanibonani abantu bakwaZulu-Natal kwaze kwamnandi KwaZulu-Natal namhlanje ke sila eHammersdale bathi sempumalanga ungayijethi kwenye province kaChawula KwaZulu-Natal bathi seHemsi ke ontsonse bakhona mawusibathole kahle noma uyangithenga ethi kuphi Hammersdale othandazi mnapho ndaze Hems ngabondayi ke ngihamba endaweni right kakhulu namhlanje sila eHammersdale bese clinic elihle kakhulu iclinic to impumalanga kodwa ngale ukuchitha isikhathi ke ngithathele ithuba ngibekele kuNgqongqoshe njalo ngeviki othi ngeza angipheli mandla awubabingelele Ngqongqoshe. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukele emakhaya, sibingelele kubalelele emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi Eyithada bathi bayithanda le part yakhe ethithada mawungayisho ngoba yahlukumezeka Ngqongqoshe. Oh bathanda uyithada yindaba ngaloku umphindisa yona inaphathi nendawo lokhu ethetha kathi eyithada kumbe umlaleli lapha ekhaya uyasithola ke inkundleni zokuxhumana bakwethu zomnyango ikhona iFacebook page yethu KwaZulu-Natal Department of Health na TikTok sikhona njengoba babingelela nje uNgqongqoshe uthi KZNHealth lapha ya ku TikTok ku Twitter sesikhona @KZNHealth @KZ asibasabi futhi esiyangena ku Twitter kodwa sekubizwa ngokuthi phela ngithi uX iX yethu hey no Twitter streets are very rough ya bathi mabethi ba rough sibangene umjovo asidlali nezingane lapha yami sesikhona ke na Instagram lapha ku Instagram ufuna kubuke ngathi uyababa ke yabona njalo nje ubaba KwaZulu-Natal Health uyasithola ku Instagram sikhona ke na ku YouTube bakwethu KwaZulu-Natal Department of Health yizo zonke indlela ke ezizama ukuthi sisondelele siumnyango ebantwini bese kuba yizo ke inhlelo efana nazo lezi la sondela khona emakhaya ngayo yonke imisakazo emkhulu KwaZulu-Natal kanye nomabona kude wala KwaZulu-Natal kade ke silapha yami endaweni leya lapha namawudlule ePort Shepstone kuthiwa ikuphi mawudlule ePort Shepstone ephambidlana nje kwasePort Shepstone ufuka ungene udlule ngaphakathi udlule isibhedlela sethu nasika right ngifuna igama nalo ke libaleka kodwa ke bese ikhona lapho basho ke abantu bakhona ukuthi cha bayalalela kakhulu uhlelo bashilo balala noNgqongqoshe zama ukukhumbula kakhumbula kodwa ke ngizokukhumbuza makhamba usuku ufukuye ePort ehadi manje ngibaphambanisa nendawo yakaMayemaye bathi sehadi bayicishe ngathi Mayemane yes bathi hadi ngayibu siyayizwa indaba futhi bayayithanda le Ngqongqoshe obuyenze yokucorrecta lapha ya abanye masebengena begamanqa endaweni zomnyango bathi sinithanda kabi mase nicorrecta la bengena begamanqa ngoba izinto zomnyango ngempela ziyafuna ukuthi uyishiyele kwabezempilo yiko kufundwa 7 years la nangaphezulu nonesi afunda 4 years nangaphezulu ngisho abashayela ama-ambulance bayafunda akekho ngafundi la ukuzabela uyabona nje Ntokozo uma ngabe bekuthiwa izinto zomnyango wezempilo zenziwa noma ubani noma zikhulunywa noma ubani ngabe nje uthi na ufika la ukukhulumise ngendaba yamehlo ngingene ngigamanqe yebo absolutely uthi ukhuluma ngendaba yomuntu obelethayo ngingene ngigamanqe kodwa ngoba ngafundela okunye ngifundelanga ukuba udokotela ngiyaye ngithi nje phezulu bese ngishiyela udokotela nonesi ukuthi bayichaze manje ingakho sibacela nabantu noza kwethu abawosopolitiki abafana nami ukuthi ofunda ipolitical science akahlale kupolitical science ofunda umthetho njengami akahlale lapho kancanyana bese siyekela ama-health workers kube iwona akhuluma indaba yalapho ngoba uma singakwenzi lokho we run a risk yoku-expose ama-patients iy'gulo zabo okuyinto unconstitutional so akufanele ke sikuthathe nge-excitement le ndaba so hayi oza kwethu nje sohlala nje siloku siqoqana nami khona kuzomela ngithi ukubangenela ke la Ngqongqoshe baningi kabanye othola ukuthi ke angithi lento efana nalento yoku-actor nento yokusakaza nento yokuba intatheli nakho kuyayelwa esikoleni kuyayelwa esikoleni kodwa khona omnye othola ukuthi ebusweni uyabukeka abe nenhlanhla agcina yi-actor ebese duma nje azagcine-ke kanti lento akayiyelanga esikoleni kodwa ke umbona sengena futhi egamanqa kwezinye izinto abanye ke uthola ukuthi wacela ukuthi nje akamemezele mhlawumbe into efana nane-traffic noma memezele into ethini lapha emsakazweni uyayibona ngathi umsakazi kanti phela nakho akakelanga naye esikoleni umuzwe njalo ke sebuza izinto ngendlela engasiyo futhi ama-journalist oba akasili journalist nami ngilake ukugada ke ngoba cha sakuyela nathi ngapha esikoleni lokwe-journalism siyazi ukuthi yini okwazi kune-ethics siyakhona khona izinto wazi ukuthi angikwenzi ukuthi kanje so baningi ke abazoloku befufusa lapha na ku-Facebook
Facebook nakwi-social media kufanele silokhu sibagayida ukuthi cha bafowethu ngokumtatheli awenzi kanje kodwa ngokuthi nje nenhlanhla nama-followers akwenzi ukuthi bese uba intatheli. Uyabona nje Ntokozo lapha ku-social media baningi abantu abangenayo bafake izinto ey'thize. Absolutely. Ngenhlanhla-ke sikhona sonke kuma-social platforms. Uyabona nje phakathi neviki ukhona udadewethu ongene enenkinga ukuthi ingane iyagula inesifo esithize wafaka ku-Facebook. Kunomcimbi lapha nobizwa ngokuthi Ladies House. I-Ladies House. Ngikhona kodwa ngikhulumi ngiyaqhuba nje. Ukuba kubathi kancane. Ngiyaqhuba. Thina basihlabela ukuthi kuyashiwe kuthiwa nathi sibonakele sidlula ngey'moto. Manje udadewethu-ke wayiposta ngase ngingena ngoba ngikhona ngathi hayi asiyikhiphe lana ngicela uxoxe nami eceleni ukuze sikwazi ukusiza ngoba phela uma ngabe ufaka udaba lwezempilo kuleya platform awufuna uchaze manje isigulo semuntu usudila ne-constitution ne-right yakhe constitutional umuntu mhlawumbe ubengashongo ukuthi uyafisa ukwazi ukuthi ugula sakhe so lento yama-ethics ibalulekile thina-ke njengabantu ababaholi kufuna ngaso sonke isikhathi siyigade ngoba i-responsibility yethu nina njengabantu abama-professionals nani kufuna niyigade so i-call mhlambe umuntu angayenza koza kwethu nodadewethu abakhona nabafowethu lapha ku-social media uma lulukhona udaba ofisayo ukulithumela ku-information yethu asinayo inkinga yokuthi ungene usho ukuthi hayi kunodaba olubucayi lana engifisa umnyango waka-health ubheke ungithege tag uNtokozo Maphisa utag uNomagugu Simelane utag nanoma ubani siyaphendula abasithegayo bayazi ukuthi uma beke basithega nje igama lethu laqhamuka wethu uthega u-Department of Health siyayithola leyo nto siyayiphendula kodwa chaya ukugula komuntu kuyaye kuba inkinga usefaka isithombe somuntu kuvela nomunye uvela mhlawumbe akukho right kodwa ke ngeke ngibuyele esikoleni ukuthi into phela mawuyele esikoleni uswazi cha lokho akusamele ke ngikwenze so ngiyabakhuza ke nabanyozwa kethu abafufusa lapha einkundleni zokuxhumana noma ngabe ke ukuphi noma ngabe sinawe la emisakazweni awungakufundelanga lokho kwaka health musukungena uzugamanxe bika nje sifonele mawunazo incingo noma uinbox musukuneka indaba zomuntu nawe nje ukhona uwumsakazi noma udumile uyicelebrity ngeke uthande uthi ukade ufikile la uzocheck igazi bese siphuma siza la uhleni ufikile usibanibani igazi lakhe yebo igazi likanje yebo sasesesithi yabo liyafana naleyo yini ufuna abanye sibaneke emoyeni indaba zabo asigqugquzeli lokho cha ngaleke ke bese siyaqondisa nje ngaleke kodwa ukuthi sichithe isikhathi la kahle namhlanje asilwi namuntu futhi asilwi nalaba ngempela nje ngoba ngisho ukuthi naye lo omemezela itraffic obekade ngene egamanxile endabeni zaka health angilwi futhi naye ukuthi nje ukukhuza nje cha ngena phela ngokuthi ke uthi nakho kwenzana kodwa ungabe usungena uzuveza isithombe somuntu uveze konke ngoba usukusulwa nelungelo lakhe nalowo muntu lokhu kufihlakale isigulo sakhe no qonqoshe sila eHammersdale namhlanje sibe kwayena eMpumalanga eHams Ntokozo sizovakashela iclinic yakhona ngathi uma siqeda uku-appointwa ngoJune kwaba yenye yama-commitments umuntu awenzayo ukuthi sizoqhubeka siloku sivakashela ama-clinic sivakashela iy'bhedlela sivakashela wonke ama-facilities akwa-health ngoba senzela ukubona ukuthi kusetshenzwa kanjani kusetshenzwa ngale ndlela esisho ngayo ama-clients ethu or ama-patients esiwabiza ngama-clients thina aphatheke kanjani isevisi lapho isevisi enjani kukuphi lapho kufuna silungise khona kukuphi lapho ama-clients ethu ehappy khona so sizovakashela ikliniki ke leyo siphinde sihlangane nemanagement ye-district la yaseThekwini sixoxe nje ngendaba zezibhedlela zabo namakliniki nokuthi silungisani silungisa kanjani enye yezinto esiyitholile njengoba besilapha ekliniki sihamba nabafowethu abamakhansela abakwazile ukuthi basijoyina bathi uma ngabe ula eThekwini noma uka-ward 1 kwaXimba i-area ikakhulukazi kunenkinga ekhona yokuthi uXimba abantu bakhona abaningi bayaye lapha engikholwa khona kwa-ANC Maphisa kuthiwa uyabrancha branch manje ngicishe ngathi ababrancha yebo ababrancha lapha eNorthdale Hospital noma eHerigwala Hospital manje
uma ngabe egula umuntu ngoba ngokwedemarcation kamasipala uward 1 useThekwini ebese abantu baka EMS noma abantu bama ambulances bavele bethi cha wena ngoba ulaka ward 1 siyakuthatha sikumikise esibhedlela esiseThekwini kanti isibhedlela umuntu oka ward 1 omunye ohlala khona esiseduze najwayele ukusebenzisa sisemgungundlovu ngoba ama district awafani. So besixoxa ke lolo daba amakhansela ethu ecela ukuthi cha asibe nohlelo lokuthi umuntu mangabe efisa and ifile yakhe isemgungundlovu akavunyelwe phela ngoba vele uward 1 awukho kude kakhulu nomgungundlovu. So sesivumileke ukuthi sizokwenza lokho, siyaxoxa nabantu baka EMS, sivumelene futhi ukuthi namakhansela mhlambe sizobiza nanomhlangano omncane womphakathi lapha eWard 1 kufika abantu bama ambulance, kufika abantu base clinic nesibhedlela sokuxoxela nje umphakathi ukuthi cha unelungelo ngoba vele bona basedize kwasemgungundlovu kucheap ntokozo kubona ukuya emgungundlovu kunokuya eThekwini edolobheni. So kufuna phela nathi sicabange lokho sibazwela abantu ngoba asingafani nalabo abantu bamakoloni colonialist abafike eAfrica bavele bafike eAfrica baqaba amahamu Africa benza imingcele eyayingekho traditional eyayiveli ngekho. Uyabona nje na ufika lapha eMpumalanga not eMpumalanga ePhongolo iSwaziland nje ingapha khona abakasimelane ngapha khona abakasimelane ngapha hayi nomzala abafowethu bahlukaniswe ifence ukuze ukhulume na injalo ukuze ukhulume nayo uma nje ocingweni umbone lapha kodwa kwenye ikhandi ngenxa nje ukuthi abelungu bafika bathi hayi nezantu amzalo kwamba kanjalo ngapha kushoda usawuthi manje ke nathi akufanele sifane nalabo bantu sithi cha siyabahlukanisa abantu bakithi uma bethi ngisebenza ngapha vele sabantu basemakhaya siyazi ukuthi ikhona imali yetekisi ufuna uyikhokhe ukuze ufike eThekwini khona imali etekisi uyikhokhe ukuze ufike emgungundlovu. So kufuna sibe reasonable. So sivumelene ukuthi cha lokho sesiyakulungisa sizoba nohlelo lokuhlangana nomphakathi sikwazi ukuthi silichaze ukuthi hayi sekuukuthi umuntu nje into esiyifisayo ukuthi patient uma ifike eclinic elichaze lolu daba ukuthi cha mina lami file lisemgungundlovu elami file lise Northdale elami file lise Herigwala therefore uma ungirefera ngicela ungirefere ngapha akubona bonke ke by the way abafisa ukusizakala emgungundlovu abanye basafisa ukuqhubeka basizakala eThekwini nabo bazoba nalo lelo futhi ngiyayithanda indawo yalali njengoba sila nje abantu abaningi bala eHammersdale ungathatha ngathi ngoba kuseduze eThekwini mhlambe basebenzisa iThekwini kodwa nganothisa kakhulu ukuthi ba prefer abaningi futhi ukusebenzisa iPietermaritzburg abayithatha ngokuthi lona dolobha labo eliseduze ukufaka nazo zonke indawo ezakhele la kunjalo uyabona nje umuhamba ku N3 Ntokozo uyayibona ukuthi i-turnover eHammersdale icishibe halfway house between iThekwini nomgungundlovu. So abanye ngempela izinto zabo bazenza emgungundlovu abanye bazenza eThekwini. So akufanele sibacindezele nathi sifane nohulumeni obandlululo ocindezela abantu bakithi sibe siphuma khona nathi endaweni esifana nathi. Kuyisikhathi esinzima kakhulu lesi kuma matriculants ngoba njenge society noma umphakathi siyayifaka ipressure eningi ekutheni wenza kanjani ku matric and nezingane zethu zigcina zibona umatric kuyileso sikhathi leso dictate ukuthi uyapi nempilo. So izingane zethu ke ziba phansi kwengcindezi kakhulu ukuze zenze kahle ku matric so that zikwazi ukuthi ziphumelele ziqhubeke nempilo. So isikhathi esiba very difficult einganeni mentally ngoba ziba under pressure. Siyafisa ke ukuthi sithe inganeni zethu vele phela kona ukufunda uqale ngoJanuary noma uqale ka grade 11 ngoba into abazoyibhala manje ka grade 11 kufuna nje manje ba focus but bagade ke ukuthi umuntu angafundi overnight angalali ngoba uma ungafunda overnight ungalali uzothi ufike ephepheni vele ulala. So kubalekile ke ukuthi indlela izingane ezifunda ngaso ziyipace kahle enza umuntu abe ne timetable yokustudisha aphinda abe ne timetable yokuphumula ngoba uma ngabe uzofunda uyabona Ntokozo kuyathi umuntu une span esithize so concentrate uma ngabe abanye abantu kuthiwa umuntu ukwazi uconcentrate for 45 minutes ebese yaphumula omunye u15 or 30 minutes ebese phinda yabuya. Uma ngabe uzofunda ungaphumuli ugcina kukhona into oyifundayo kodwa ingangeni but ungaboni wena ukuthi ayingeni. So kubalekile ke ukuthi izingane zethu ziyipace indlela engcono yokuyipace ukuthi umuntu
abe ne-timetable yokuthi leli hour ngifundani ngiphumula 30 minutes, leli hour elilandelayo ngifundani ngiphumula 30 minutes, ngoba ngaleyo ndlela uba effective. Na uzovela ufunde nje uthi ufunda 3 hours wonke, uzoba no 2 hours owufundile kodwa ungakhumbuli lutho into oyifundile. So kubalekile ke ukuthi ingane zethu zipace zingabi under pressure, zifunde kahle. Kodwa kubalekile futhi ukuthi nathi njengabazali, nathi njengama-guardians, iy'ngane zethu ey'bhala umatric kulesi sikhathi samanje sinike ithuba lokufunda, ngoba phela noma singathandaza kangakanani, uma ingafundanga ingane lapha kwiphepha akuzophuma umthandazo, kuyophuma lento akade eyifaka. Uma ngabe engafakanga lutho kusho ukuthi akuphumi lutho. So kubalekile ke ukuthi sibanikeze ithuba lokuthi bafunde ba study. Uma ethi ukhathele udinga ukurelasa, sike-understand nalo ngoba ingqondo iyakhathala. Sonke sibadala siyayazi ukuthi ingqondo iyakhathala. So kufuna sikwazi ukuthi sibanikeze ithuba abantwana bethu lokuthi bafunde. Sebezothi-ke uma sebeqeda ukubhala ama-exams okugcina ekupheleni kaNovember, usoyezigeza zonke izitsha, ageze wonke amabhodo, ageze ubonda, ageze amafastere, kulungile. Kodwa kwamanje asibanikeze leli thuba. Ngiyafisa-ke Ntokozo ukuthi ngithi kulethu ukwazi wakaSimelane abhale kahle. Uyabhala ngomande. Na ngiyathemba ke zokuthunywa kakhulu bakithi. Ningamxoxisi futhi kakhulu. Nciphise nokuxoxa ekhaya, ningamxoxisi. Akalivila. Hawu bakithi. Hayi akathunywa ke uvala ngisho umnyango ngowecamera. Izolo ngithe ngiyafika ngathola icamera olikhiyi. Uyafunda. Akafuna umuntu ongena ecamera. Yebo. Kodwa siyafisa ke ukuthi babhale kahle, siyafisa ukuthi abhale kahle naye nabo bonke abangani bakhe esikolweni. This is the beginning of their lives. Kufuna bazi ukuthi impilo base manje sebengena empilweni yangempela ngoba bazona sebeya kuma universities babe nama responsibilities akade bengenawo. Ngisho kuthiwa akusi responsibility yokuthi wondla ekhaya, usune responsibility yokuthi 500 rand wakho wenze sure ukuthi uglast inyanga yonke. Into kade ungayenzi ekuqaleni nje bewufika ekhaya ubheka ukuthi isinkwa sikhona, nasingekho isinkwa yakhophlela mama isinkwa sikho. Akusekho ke manje umama uzomtshela nakususe university ukuthi isinkwa sikho. So nabo kufuna ba understand ukuthi they are starting impilo yabo and indlela abenza ngayo will dictate ukuthi bayaphi empilweni. Okugcina abangaphumelelanga, it's not the end of the world. Absolutely. Uma ngabe ubhalile ama-exams wangaphumelela, it's not the end of the world. Department of Education unamathuba even na for ingane ezingenzanga kahle yokuthi baphinde bakwazi ukuthi bafunde. Akuzona zonke futhi ingane Ntokozo eziyosebenza ema-ofisini njengami nawe. Ezinye ingane zikwazi ukusebenza umsebenzi wezandla. Nazo lezo ingane kufuna sikwazi ukuthi sizi-encourage. Enye challenge ababa nayo abantwana ukuthi athi ume apply university anga-accept. Ngoba i-basic ma-universities ewonke zincane kakhulu and ingane zethu ey'bhalayo ziyinqwaba. Uma ngabe unga-acceptwanga u-apply manje, it's not the end of the world. Akhona ama-alternatives, zikhona izinto ongakwazi ukuthi uzenze. Uma ungakwazanga ukuphasa nge-exemption as it's expected. Kwakuyi-exemption ngesikhathi sethu, angazi noma kuseyiyona namanje. Namanje basho njalo. Okay. Uma ungakwazanga ukuphasa vele beshintsha amagama bethi i-biology ngezwe sekuthiwa nayo isiwubani? Life science. Ayisho into uzusho kweneshow nawo. Akusiyi-exemption, biza kwi-bachelor. Hayi kodwa nami ngaphuma sekuyibachelor ke. Shuthi ngiseyingane. So uma ungakutholanga lokho obukufusa when the exemption or i-bachelor, akhona ama-alternatives, akhona ama-programs okwazi ukungena kuwona akufake kulo line lo osuke ufisa ukuya kuwona. So impilo nje ayipheli ngoba ngaleso sikhathi into oyifunayo ukuthi kungenzekanga. Zikhona ezinye indlela zokuqhubekela phambili. Qongqosho ithini lento yabantu ababuye beyeka ukudla emshango? Ntokozo, i-advert yethu isicelo emphakathini sokuthi uma ngabe udla imishanguzo hlala kuyona. Siyazi ukuthi kunzima kangakanani ukuthi uphuze amaphilisi usuku nosuku. Kodwa kunzima kakhulu ukuthi ugule uzushone udlule emhlabeni, kodwa ibe bikhona indlela yokuvikela lokho. Okunye sikugcizelelayo ukuthi phambilini ngo-2004 ngoba noma from 1994 kuza ku-2004 abantu ababedla i-treatment ama-ARVs kakhulukazi babedla amaphilisi ayecisha agcwale isandla. Uma ngabe kufuna waphuze lawo maphilisi ayephuzwa usuku nosuku egcwala isandla njalo. Kodwa uhulumeni ngoba wayazi ukuthi abantu bayakhala ngaso sonke isikhathi ukuthi maningi amaphilisi awadleki kahle, waloke improve i-treatment.
asuka kuleyo namaphilisi amaningi bafika badla amaphilisi amathathu manje selilodwa iphilisi. So kubalekile ke ngempela ukuthi siliphuze leli philisi ngoba ilona philisi elenza ukuthi impilo zethu zishintshe level yempilo yethu ibe ile siyifunayo. Ntokozo abantu abadla amaphilisi akusibo abantu abadla ama-ARVs kuphela. Umuntu onesifo sikashukela uphuza iphilisi usuku nosuku. Abanye baze bawaphuze kabili. Khona omunye ukufuna aliphuze ekseni, omunye aliphuze ntambama. So awukho umehluko phakathi kwalo odla ama-ARVs nalo odla ophuza iphilisi lesifo sikashukela ngoba nalo wesifo sikashukela umeliyeka iphilisi lakhe isifo siyavuka siyamlimaza siyababulala abanye. So uma sithi kubantu abadla imishanguzo abahlale kumshanguzo yabo iyaphilisa. Imishanguzo iyaphilisa ngoba yenza ukuthi impilo yakho i-extendeke, impilo yakho ibe yinde. So i-call yethu esiyenzayo yileyo. Uma ngabe ubona ukuthi iphilisi noma umshanguzo wakho uphuzayo awukwazi ukuphuza ngenxa yokuthi awunakho ukudla, woza phela emnyangweni wezempilo, sondela ekliniki. Singabona yabona lapha emakliniki ethu sesize sathi onesi bethu noma ama support groups akhona asilime, sitshale ikhebishi, sitshale ispinach, sitshaleni, so that uma ngabe unayo impuphu sizokunikeza ispinach, sikunikeza ikhebishi, sikunikeza, so that kube khona ukudla okuba khona. But uma nalokho kuyinkinga akhona amanye ama alternatives. So ungaliyeki iphilisi mainly because uthi awunayo imali yokuthenga ukudla. Woza kuthina sizokuhlanganisa nomnyango ka-social development noma sikuhlanganise nalabo abanye abangakwazi ukuthi basize ekutheni ukwazi ukuthola ukudla. Kodwa ukuyeka imishanguzo akuyona isolution. Yingakho namhlanje Ntokozo siyayisithi akekho umuntu okufanele adlule emhlabeni ebulawa isifo sengculaza noma esandulela ngculaza ngoba akhona amaphilisi athithibalisa igciwane. Iphilisi ngempela iyona into esiphila ngayo manje. Baningi abantu abadla imishanguzo ehlukene. So wena zithathe nje Ntokozo njengokuthi nawe uyafana nalo phuza imishanguzo yoshukela, khona abaphuza imishanguzo ye-BP, hypertension nazo zonke nabo njalo bayiphuza lemishanguzo usuku nosuku ngoba uma ngabe ngaphuzanga usuku nosuku kuba khona ukugula okuba khona. So siyafana siyinto eyodwa. So abantu bakithi siyabacela uma usuyiqalile i-treatment ungayiyeki. Ngoba once wayiyeka kuba nenkinga. Uyabona ke lemishanguzo yengculaze noma isandulela ngculaze Ntokozo ihlupha ngokuthi uma ngabe utholakala positive uyayufakwe kwi-regimen ethize, okusho ukuthi kuneyiporo yabona nangiyibiza ngesizulu nje noma imigwaqo ethize. Uqalwa ngalowo wokuqala umgwaqo noma isiporo sokuqala ufakwe kusona. Uma ngabe uphuze kahle imishanguzo yakho wanga-defaulta wangenza lutho, after isikhashana igcina igciwane lingasabonakala emzimbeni and ugcina ungasalithe igciwane ungeke usalidlulisela kuza kwenu, ungeke usalidlulisela even enganeni yakho kulaba abakhulelwe. So uyabona ukuthi impilo yakho isuke isafe. Kukhona ngisho abantu Ntokozo namhlanje basikhuluma asebedle imishanguzo for more than 20 years, for more than 25 years. Kodwa umbona lapha emgwaqweni awumboni hlobo ukuthi umuntu kodwa imishanguzo uyisibutubutu nje njengabo noslimayo uslima ngoba ethanda ukuthi mhlambe umzimba esebona ukuthi impahla zakhe seziyamshiya something. So uma ngabe ke uhlala kuyona i-treatment uhlala kunaleyo mvuzo leyo. Kodwa uma ngabe udefaulter uma usuphinda ubuya eminye imizimba isike ingasakwazi ukuresponda kule philisi elisemgwaqweni wokuqala. Okusho ukuthi odokotela Dr. Shabalala sekufuna bakususeke manje kulomgwaqo wesibili bakuse kumgwaqo wokuqala bakuse kumgwaqo wesibili, okuyi treatment esihlukile kunale yasekuqaleni ngoba le yasekuqaleni umzimba wakho amasosha omzimba wakho aseyawazi athi lithi lifika igciwane emzimbeni kuthiwa nangu Ntokozo hayi ngeke kwenzeke lutho. So iphilisi ingasabi effective emzimbeni. Uma udefaulter futhi lapho usuyathathwa manje usufaka emgwaqweni wesithathu ogcina ke lapho wafika lapho wadefaulter nalapho kusuke sekukuthi after that akusekho ke into usizo olungenzeka. Yingakho kwesinye isikhathi uthi
nasibona abafowethu abazala ama-cousins and so forth kubuza ukuthi hawu nangu uyagula asimgijimiseni simse emtholampilo bafike emtholampilo bamfake amaphilisi becabanga ukuthi uzophila hayi kungabi khona ukuphendula kusho ukuthi usedefault kaningi i-treatment umzimba wakhe awusarespond to i-treatment so kubalekile ukuhlela ku-treatment ngoba ungagcina usuyithola ubulawa isifo esingadingi ukubulala ngenxa nje yokuthi awulalelanga ngesikhathi ngqongqoshe bekusuku elikhulu labe ambulance i-EMS izolo ngiyacela nje kafushane ngiyazi isikhathi sesiyashaya bayakudinga lapha ngaphakathi kodwa nje bekusuku le-EMS umlayezo wakho nje umfishane bakhona ke abafowethu abasuka ka-EMS khona nabasuka ngisho college la sifundela khona kube khona nabakhona ke kwa-EMS kodwa ngicela nje ka umlayezo wakho umfishane udlulisa kubo bonke abanye bayashawa kwezinye indawo uma bethi balanda abantu kubhlungu nje kakulula kodwa ngicela umlayezo nje kaNgqongqoshe Ntokozo siyafisa nje ukuthi kubafowethu abasebenza eminyangweni wezempilo baka EMS ukuthi sibafise siyathemba ukuthi usuku labizolo luhambe kahle kakhulu ngoba usuku lokugubha ukusebenza kwabo kodwa sicele kumphakathi kakhulukazi ukuthi asibaphathe kahle ngoba uma singabaphathi kahle abasebenzi bezempilo kwenza ukuthi mina nawe esidinga ama services abo sigcina singasakwazi ukuthi siyithole leyo service uyabona nje Ntokozo khona into eyenzeke emphakathini okutshontshwa ama ambulance uma ngabe kutshontshwa ama ambulance abanye abantu baye bathi hayi uhulumeni lo uzophinde uthenge enye imoto ngesikhathi uyitshontsha le moto ngoba imali ayikho asisakwazi ukuthenga enye okusho ukuthi ngelinye ilanga kuyogula udadweni ukugulwe wena kugwazwe wena okade ulentujana utshontsha imoto ngoba ama ambulance ayashoda singabi nayo ambulance ezoshesha ifike ikwazi ukuzwelapha uzodlula emhlabeni kanti ubungalapheka ngenxa nje ukuthi ama ambulance ayashoda so kubalekile ke ukuthi siba protect but okuwese ukuthi abanye bafowethu abasebenza ka EMS uma ngabe besebenza bayahlukunyezwa abanye babathathele amafoni babathathele amaphesi benzeni nazo zonke lezo zinto cha asiyekeni lezo zinto siwumphakathi ngoba uma siqhubeka kanjalo nabo phela babantu bayogcina besaba ukungena eindaweni zethu ngoba besaba ukuthi abazazi noma baphephile noma abaphephile thina njengomnyango wezempilo kukhona esingakwazi ukwenza but asizukwazi ukuyinqoba lempisi sodwa kufuna sibambisane nomphakathi so siyacela ke kumphakathi wakithi ukuthi ubavikele abafowethu nodadewethu abasebenza kuma ambulances ngoba basebenza laphana ukusiza mina nawe ukuhlenga impilo zethu absolutely ngibhekele pha kusisi noMusa Madlala ngimbingele ukuthi sawubona awusixoxele noMusa uthi ubani okabani wenzani la eminyangweni ngiyabingelela kakhulu futhi Ntokozo ngiphinde futhi ngibingelele nabalaleli bemsakazo ehlukahlukene ngibingelele nje nababukeli bethu ke bamabona kude wethu esothandayo kanti ke ngisho ke mina Ntokozo ukuthi ngiunoMusa Madlala kanti ke nje umphakathi ke nje wase KZN nabantu abaningi ne-community bangazi ngomama usiphithiphithi awusiphithiphithi yes but ke ngisuka lapha ya by profession I am an assistant nurse manager for obstetrics and gynae ngegama ejwayelekileke nje bayebethu Metron yes ngiyaqala ukuba ngeceni wa Metron phela abantu abahlala ema-office akude nabasebenzi la ukuthi hayi Metron absolutely so nguMetron ke wegumbi labesifazane abasuke bekhulelwe abanye sebezobeletha abanye sebebelethile then ke abanye mhlambe baneyinkinga nje nezinye isebenza ke esibhedleleni esibizwa ngokuthi iDr Pixley ka Isaka Sen isibhedlela esishaceke yes esihle nazo zonke yebo mhlawumbe uma ungakuthathe usibeke esithombeni uyini lo mdlavuza webele uxoxela nje umuntu ongazi Ntokozo nombukeli nomlaleli umdlavuza njengoba lisho nje igama lithi umdlavuza usho ukuthi kusuke sekuyisifo sekuyisiguli usuyagula ngoba ibele mangabe nje libizwa ngegama la kuthiwa yibele kodwa once kwaqala kwathiwa umdlavuza usho ukuthi sekuyisifo so ke yila khona uthola khona ukuthi kulona ibele kusuke sekunama abnormal cells lama abnormal cells ke avele akhule ngamandla amese eforma into esibizwa ngokuthi itumor okusuke sekuyisigaxa esiqinile esitholakala lapha ya ebeleni lomuntu osifazane mhlawumbe ke ikhona indlela ukuthi nje kahle kahle isigaxa lesigcina sikhona basho cima ikhona indlela ukuthi ungavikela ukuthi ugcine ngempela ungasitholanga yes Ntokozo ikhona indlela ongavikela ngayo ukuthi ugcine ungasitholanga ngiyathanda ukuqala uqinisekisa ukuthi ke ngokocwaningo ngokuthiwa nje i-cause is unknown but ke yes akhona ama factors nezinto ezibukekayo ukuthi zilidela khona nawo ke umlaleli nombukeli indlela ongavikela ngayo
uqala nje ukuthi wena wenze sure ukuthi i-health yakho une-health yakho enhle, your body health, maintain it. Maintaina kanjani-ke na ngokuthi angithi uma ngabe kuwukuthi unamafutha amaningi emzimbeni kunale hormone ebizwa ngokuthi estrogen. Leyo hormone leyo i-estrogen iyona ke le eyenza ukuthi iproduce amafutha ke iwona la mangabe semaningi emzimbeni womuntu alidela ekutheni bese uyithola ukuthi ke sekufomisheka ama-cancer cells. So ke uma ngabe ukuthi nje you maintain a healthy body weight, kusho ukuthi amafutha la emzimbeni wakho mancane, then i-cancer of i-breast can be prevented. Kanti okunye futhi angakwenza nje umlaleli nombukeli ukuthi ke uma ngabe ufuna ukuthi uyiprevent ukuthi ube ne-breast cancer, regular exercise, uzivocavoca. Into ukuvocavoca ibalekile. Yes, ngoba ngesikhathi ngiyivocavoca nakhona kuthiwa ke ukhiye lokho ukuthi nje ukwazi ukuthi ureduce noma i-risk yokuthi ube ne-breast cancer. Ngani nantokozo? Ngenxa yokuthi angithi uma uyivocavoca ama-fats aba mancane emzimbeni, nalama hormones engikhulume ngayo, i-estrogen kanye ne-insulin, lawo ma hormones lawo if ama-fats amafutha emaningi emzimbeni nawo ke uthola ukuthi aba high level yayo emzimbeni womuntu, then ke bese ke ama-fats ayaproduceka bemaningi ebese uyithola usunamafutha kephi na ebeleni lakho. Kanti okunye futhi nje uma ngabe ke ukuthi uya breastfeeder, i-breastfeeding ihlala inconywa kakhulu wentokozo, kodwa ubone ukuthi abantu bayithatha kancane. Uma kuwukuthi nje uya breastfeeder ngesikhathi umuntu wesifazane ekhulelwe, le estrogen, le hormone lokhu ngikhuluma ngayo, isuke i-very high, iphakeme. But once nje umuntu wesifazane waqeda nje ukubeletha ngaleso sikhathi, kuye ukuthi ke ama levels aleyo hormone abese enza njani, adrope, ebese ukuthi ke o-prolactin bathathe over. Ngesikhathi drophile kusho ukuthi lo oncelisayo yena i-exposure ukuthi usengaba kwi-risk yokuthi abe ne-breast cancer iba more reduced. So siyakuqikelela kakhulu, siyakugcizelela ukuthi abantu besifazane abancelise, because ukuncelisa nje nakho kuyaprotecta. Okunye-ke nje futhi umlaleli noma umbukeli angakwenza i-family history. Uma ngabe nje uke wezwe ekhaya kuthiwa mhlawumbe ukhona umuntu oke waba nomdlavuza, sekubalekele ukuthi uconsult udokotela wakho noma ungaya eclinic noma ikephi, bese kuba nama-test ke abawenzayo bona ukuchecka kuma-genes wakho ukuthi kungenzeka yini ukuthi ube nama-cancer cells. Umuntu angabona ngani-ke impawu ukuthi cha lokhu kuyasondela noma kungacishe kube kuyafufusa? Impawu zokubona ukuthi kungenzeka ukuthi sengaba mina nama-cancer cells la ebeleni lami. Okokuqala nje i-shape yalo ibele, i-shape yalo ibele liyayishintsha i-shape yalo lingabe lisama ngendlela likade liyilona. Kanti futhi nane-size ngoba phela umdlavuza webele awuveli nje wa-affect ama-breasts omabili, uthola ukuthi lizo-affecta i-breast eyodwa. Yes, uthola ukuthi ke uma uqhathanisa usayizi wamabele wakho uthola ukuthi awasafani, elinye selilikhulu elinye selilincane. Kanti nakhona-ke nje uma ngabe ulithinta ibele lakho uyathola ukuthi selifirm, seliqinile ngoba sanginelesi sigaxa engikhulume ngaso ukuthi-ke sifomishekile. Kwesinye isikhathi-ke liyashintsha nekhala, uthola ukuthi ikhala yayo isizoba reddish. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi isizoba nekhala enjenge-orange. Kwesinye isikhathi kube ne-discharge ezophuma la kwi-nipple engonweni, noma yona ingono ivele nje ishone phakathi ebese kuba ne-pain. Lokho-ke sengingakutshela ukuthi no man, kungenzeka ukube mina kungenzeka ukuthi senginama-cancer cells la ebeleni lami. So-ke ezinye-ke lezo kwesinye isikhathi kube nelampu eqinile la ngaphansi kwengalo ya ngaphansi ngaphansi yini le nto kwekhwapha, yes, ngaphansi kwekhwapha, yes, ekhwapheni. Uthola ukuthi sekunenyama lapho-ke eqinile. Lokho futhi intokozo sekungamxwayisa umlaleli ukuthi no, kungenzeka ukuthi mina mhlawumbe senginama-cancer cells. Yes. Mhlawumbe-ke ngoba isikhathi asisekho ngakumina nginika nje iminute elilodwa, ngicela ukuthi kutshele osekhaya njengamanje obhekene nalezi impawu kade uyibheka ukuthi uphuma bhekephi, usiza ngalitholaphi, angalithola kanjani, nanokummotivate.
ngifuna ukusho-ke kuwena mbukeli wami lapha ekhaya nakumlaleli nje belalele ukuthi-ke kubalulekile ukuthi ayikho into ebaluleke njengokuya emtholampilo. Abahlengikazi onesi bakhonela khona lokho. Uma ngabe kuwukuthi wena iyasola ukuthi ngathi unalezi mpawu engikhulume ngazo, hamba uye emtholampilo noma uye kudokotela wakho, because there are tests that can be made lapho to exclude whether you're having cancer cells or not. Ngifuna ukuthi mina-ke prevention is better than cure. Kungcono ukuthi-ke ukuvikele kungakenzeki. And ungakhohlwa phela mbukeli wami nawe emlaleli ukuthi ama-cancer cells la sikhuluma ngawo awahlali endaweni eyodwa, aya-metastasize, meaning that ayaspreada. Ungathola ukuthi biqale nje kumdlavuza webele, kodwa ngenxa yokuthi wena-ke awusukumanga wathi let me go and seek for medical help, uthole ukuthi sispreadile. So ngifuna ukuthi sukuma manje uhambe uye eklinikhi eseduze nawe, ufike ubatshele ukuthi-ke you suspecting ukuthi you might be having cancer cells ebeleni ngenxa yalezi mpawu engiyishilo. Sibeke kakhulu dadewethu noMsamadlala osesibeke kahle kakhulu ngendaba ye-breast cancer. Siphethe umfowethu osuka khona kwa-EMS osebenzayo, bese siphinda siphathe omunye futhi osuka khona kwa-EMS kodwa-ke uhlangothi lweli college. Umhlaba wonke jikelele bekubungazwa abasebenzi bakwa-EMS nakwabasebenzi-ke bethu la emnyangweni wezempilo. Kodwa ngizoqala lapha ngomfowethu engaziyo ukuthi-ke ngizocela ukuthi asibingelele umfowethu Mr. Umantena Lesotho. Ngikubiza kahle mfowethu. Ngithini? Mantena Lesotho. Lesotho, not Lesotho. Lento yase Lesotho ivelaphi? Lesotho, the country stole my surname. Oh, that's all I can say. Lesotho I country. Yes. Okay. No, ngithemba ukuthi ngikubiza kahle. Kodwa ke mfowethu siyazi usuka lapha ya ecollege nakuyila ekufundela khona ke sithe sikade sivashela abantwana abenza umatric kwenye yendawo lapha ya eMzinyathi. Sathola imibuzo eminingi ngendaba ukuthi kufundelwa kanjani ukuba la kwi-EMS wenze njani liphi igxathu oleni. Kodwa ke mhlambe before uthi uqala ukhulume socela usibingelele nje isikhathi asikho ngokumina ngizocela siphuthume usibingelele bese uyasitshela ubani okwabani wenzani la emnyangweni. Sanibonani nonke, igama lami uMantena Lesotho. Yes. Ngisuka College of Emergency Care. Yeah. Teacher for clinical practice and I'm also involved kakhulu ku College of Emergency Care outreach program. So ngiyazi ukuthi ke njengoba nifundisa lapha ya sinayo lento yokuthi ke siyabadinga futhi abantu abaningi abazoyifundela ndobe iprofession iyafundelwa. Mhlawumbe mangasithatha kafushane yini nibheka kubafundi abafuna ukungena kulomkhakha? Abafundi bafanele babe no matric. Okay. Yes, and baphase ama subject like English. Yeah. Science subjects. Okay. Like life sciences. And also physical, which is an advantage. Bafanele babe no mathematics also. Okay. Level 3 and 2 other additional subjects. They should also be physically fit. Okay. And be healthy. Yes. As you offer a number of programs like rescue. Okay. Yebo. Mhlawumbe mangathatha umuntu ongazi nje umbeka esithombeni kufundela umnyaka emingaki mawufundela ubunesi lobu bufundelwa kuphi futhi? Okay. I-college liyo offerisha ama qualification amathathu ahlukene. Okay. Njengamanje sirana national higher certificate ethatha onyaka owodwa. Okay. And sizorana also national diploma izoba iminyaka emithathu. And also rescue esothatha between 6 months nonyaka owodwa. Yebo. Ngiyazi nenhlelo futhi ukuthi nabakhona ngaphakathi ke eminyangweni yabafundisa futhi ngakusithathe kafushane ngalolo hlelo. Kukahle kakhulu ukuthi ubuze lo mbuzo because ndiwumsekelo mina. Okay. Ndiqale ukusebenza as basic life support. Okay. And the department yandipha chance ukuthi ndifunde ndibe intermediate. Okay. Ndibe emergency care technician. Okay. Ndibe also ndenza Bachelor of Health Sciences in DUT. Okay. And bakhona abanye bane masters and PhD. Wow. The assistants. Khona la kwi-EMS. Yebo. Hawu madoda. Hayi cha indaba. Mhlawumbe umlayezo ongawunika abantu abafisa ukungena kulomkhakha awubaphe nje imessage yakho. Le career idinga umuntu osinikele kakhulu. Absolutely. Self sacrifice.
othanda umsebenzi wakhe, and it's all about patient care. So kubaluleke kakhulu ukuthi we should remember ukuthi lo msebenzi is actually a call, not umsebenzi nje ukuthi sikhole salary at the end of the month. Yebo. No, siyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi ke njengoba kuyinyanga vele ka EMS silandeke nensizwa kona engaphakathi ke ibambile ke kungase yikho wena uyabafundisa wena ubafailise ubaphasisa. Usekhona kusengaphakathi usiyasebenza. Bebethela ngizoba noThobani Bheki Madondo. Kuse uyena. Yebo. Awusitshela kafishane ubani okwaba nozani la emnyangweni. Ngiyabonga ngethu futhi Ntokozo. Bengicela ukubingelela nawe, ngibingelela abalaleli kanye nababukeli emakhaya. Mina nguThobani Bheki wamadondo. Ngokwe qualification ngine Bachelor of Health Sciences in Emergency Medical Care. Bese ngisebenza njenge sub district manager. Absolutely. Eyengxenye ethile yeTheku. Lesikuyona njengamanje. Absolutely. Mhlawumbe ke mawungasitshela nabantu abasebenza kanzima, mawungatshela umuntu nje uthi na on day to day, umuntu ohamba ngeambulance, yini ngempela umsebenzi wakhe? Baba, umsebenzi womuntu ohamba ngeambulance ubaluleke kakhulu. Absolutely. Ngifuna ukuxwayisa abantu ukuthi umuntu osebenza kwi-ambulance usebenza ukuhlenga impilo zabantu. And ngeke wazi kusasa ukuthi ubana azodinga ukumhlenga. Kungabe wena isihlobo sakhe, even abathandiweyo bakhe. So nje yikho kushuthi mawuthandana nomuntu oshayela ambulance akumele umhethe, ngoba umhethe ungathi nalo uzomela kulanda. Bese vela ngacaphuni. Cha kodwa qhubeka mfowethu. Qhubeka mfowethu. Koleke engingakusho ukuthi noma ngakuthiwa ubewuhethekile noma benjani, mawufika emsebenzini kuyasala konke lokho ubhekane nomsebenzi wakho. Yebo. No, mhlawumbe ke ngoba siyazi bekusuku olukhulu umhla ka-17 obukuyilwesine kulonyaka umhlaba wonke jikelele bungwazi usuku la EMS. Kuthini okwena, uthini umlezo wena enudlulisela emphakathini? Banhlukumeza abantu lapha emphakathini kwezinye indawo. Kwezinye indawo kodwa phela ngeke sibabhece bonke kwanye nisebenza kahle nabo. Kodwa umlezo wena uthini njengamanje enudlulisela emphakathini ngosuku lwenu olukhulu kangaka? Yebo. Ngizoqala ngokubongela kakhulu ama paramedics osukwini lawo olukhulu la izolo. Absolutely. Ukuthi bayakwazi ukuthi ubonakala umsebenzi wabo ubalekile njengoba usuku ubalekile. Absolutely. Ngingathanda ukuxwayisa abantu ukuthi uma ama paramedic adinga umphakathi ukuze asize ngempumelelo loyo abasuke bezomsiza. Absolutely. Kungaba ukuthola i-direction, kungaba ukuthola ukubuza izinto ezidingekayo ngesikhathi besiza. Kuyaye kube lula. Kuba nzima kakhulu uma uthola ukuthi uma bethi bazama ukusebenza bahlangabezana nezingqinamba. Ukurojwa, ukuthukwa, yona yonke yenza umsebenzi ube nzima. Maybe kugcine sekuphazamiseka nalo muntu osuke elindele ukuthola usizo. Mhlawumbe ke ngiyazi futhi ukuthi ke nabantu abasebenza kanzima kwezinye indawo uthola kungeneki, imuphi umlayezo ongawudlulisela nomphakathi ukuthi bekwazi ukunibekezelela ba kenzeka ukuthi nibiziwe endaweni 1 nizoduka wena ngale kokuduka mhlawumbe kuleyo ndawo imoto ayikwazi ukungena ziningi ingqinamba, ungathindi ukudlulisa imessage emphakathini ukuthi siyadileya kwesinye isikhathi kodwa zikhona ingqinamba esisuke sinazo sicane sibekezele nemphakathi. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Izingqinamba zibaningi kakhulu, ama delay aqhamuka ngazo zonke izindlela. Absolutely. Kodwa siyezama ukwenza ngako konke kusemandleni ethu ukuthi sifike ngesikhathi esingakwazi ukufika ngaso. Absolutely. Umphakathi ngingawucela ukuthi ke usebenzisane nama paramedic, uyiyeke lento yokuwahlukumeza. Noma ngabe ukurojwa, noma ngabe ukushawa, noma ngabe ukuntshontshelwa. Kuyenzeka sithi siyasebenza sitshontshelwe izinto zethu bese kuba nzima kakhulu. Lokho kugcina sekulimaza umphakathi wendawo wonke. Ngoba egcineni lezo ndawo zizoqondwa njenganezindawo ezinobungozi. Bese kuba nzima ukuthi iambulance ithunyelwe lapho ngenxa yokusaba, sabela ukuphepha. Manje sigcina sesidinga usizo lamaphoyisa. Now uma ama-ambulance eshoda, uma usukwazile ukuyithola awukwazi futhi ukuthi usizakala ngoba sekufuna kutholakala imoto yamaphoyisa futhi ezakuphelezela ngesimo sokuphepha. No, izwakala kahle indaba ke ngizokunika ithuba bokusuku lweni izolo ukuthi ukudlulisa nje message yenu no EMS ngosuku lweni olukhulu.
sikunika umhlaba manje. Khuluma nawe. Ngiyabonga kakhulu. Ngizophinda futhi ngiwabongela ama-paramedic ngosuku olukhulu la izolo. Ngiwabonge ngomsebenzi wabo abawenza ngokukhulu ukuzimisela. Bese ngibahalalisela-ke ngazi ngako konke asebekwazi uku-achieve kuwona lo msebenzi. Absolutely. But ngawuphamba siqale ngicela uyi-introduce ngesikhathi asekho ngakumina uthi ubani igama wakabani wenzani la emnyangweni. Sanibonani, ngibingelela wonke umuntu. Absolutely. Yes. Igama lami kuhlengiwe wakaMadlala, Masishi, Hlobo. KwaZulu-Natal. Hawu madoda. Ngisebenza la eHlengisizwe, ekliniki, sengisebenza khona nje isikhathi 9 years. Hawu, usuyifinisha yakho. Sengiyifinisha. Absolutely. Manje ungithatha ungibeke nje uthi nina nisebenza ngento lezi ezithinta ukudla nibizwa ngani ama-nutritionist. Khona ama-nutritionist, khona ama-dietitian. Wena uyini-ke manje? Ngiyi-dietitian yakhona. Ungithatha ungibeke uthi usukenzani nje lowo muntu loyo ukuthi uyi-dietitian. Usebenza ngokuningi. Kweluleka abantu ngokudla kodwa futhi sihlukene depends ukuthi usebenza esibhedlela noma usebenza ekliniki. Absolutely. So kuyahluka ngemkhakha but ngathatha isikhathi mangase ngichaze. Uchaze isikhathi eside. Manje sishawa isikhathi. Ngenxa yesikhathi but ke mina ngifuna nje sigxile kakhulu kulabo bayobhala umatric angithi sizama ukubalekelela. Ikuphi ukudla okunempilo mawukuthi nje umuntu uzobenza into esebenzisa umqondo nenimiyale ukuthi akagweme ini asebenzise ini kulezi zinto ezifaka ukudla. Angagwema izinto ekuyizona lezi ezibizwa ngama junk food kakhulu. Eziba KFC, ama-pizza nakho konke lokho kungcono afocus kwizinto ezinomsoco. Mengithi izinto ezinomsoco, ama-veggie, iy'thelo, izinto ezinjengofishi, ufishi uba ne-nutrient ebizwa nge-omega 3 ekuyiyona esiza-ke nge-brain health. So i-brain health ibalulekile ngoba uyakwazi ukuthi ne-information usuyayifunda uyakwazi ukuthi ayi-absorbe. So imisoco nje ibaluleke kakhulu because iyona esizayo kakhulu ekutheni information umuntu osuke eyifunda iyahlala so cela ukuthi nje kube yikona ukuthi badle ukudla nje okusuke kuzo-absorb information. Yes. So abafocus kakhulu ke kulezo zinto nje ezakhayo kunokuthi kulezi ingeke basize kakhulu. Ngiyangizwa abanye uthola thina angithi isikhathi esiningi nje sesajwayela ukuthi mawuvuka ekseni kuba nokudla okudla kwasekuseni okwasemini kwantambama. But kwesinye isikhathi uthi ngoba uyafunda kugcine kunokuphambana futhi kokudla uthola ukuthi usuke uvuke nango-12 ebusuku uyafuna ukufunda uqala udle futhi omnyazi apheke ebusuku adle bese kuphambana ney'ndlela-ke lezi zokudla. Bungakanani ubungozi bokushintsha indlela odla ngayo ngoba ususengcindezini mhlambe yokuthi ubhekene nama-exam? Masukubhekene nama-exam kubalulekile ukuthi umuntu ayikale abe neschedule sokudla futhi. Okubalulekile ukuthi i-breakfast akayidle. Adle i-lunch, adle isapha. But nje bade sengishilo ekuqaleni ukuthi ukudla okunomsoco ikona okubalulekile because wafocus ekutheni udla ukudla okunomsoco kuyabanga ukuthi ungabi nabo lama cravings osukuba nawo ngoba ama cravings abangwa yini musuku usune-stress. So ukuvimba ukuthi uzube nalo ma cravings ikona udle ukudla okunomsoco. I-breakfast yakho ayibe ne-fiber. I-fiber izinto ke ezinjengo-sinkosi brownie, oma-Weet-Bix, o-oats, zonke lezo zinto. I-lunch yakho futhi nakhona zikalele. Yabo kufanele udlela ukuthi ube nento esiswini ungadlela ukuthi usuthe kakhulu noma udle lemoneni. And mina nginale nkinga le ukuthi makufuneka ngenza into ethile njengakho nje kufuneka ngifundele ama-exam. Ngiyithole sengijabulela ukupheka kakhulu noma ukuklina kakhulu. Uthothi ngizoklina usuku lonke nje ngizwe kumnandi ukuklina ngoba angazi noma ngisuke ngisaba ukuyoqala ukufunda noma kwenze njani. Yabo konke lokho kuhambisana nezinto oyidlayo kuba khona izinto ukudla kubanga kona ukuthi ugcinwe ne-stress. So ingakho ngisho ukuthi kubalekile ukuthi uziphase ekudleni ungadleli ukuthi usuthe kakhulu ngoba i-stress siyakubanga futhi nako lokho o-depression kusuke kuqhamukela kona kuloko ukuthi if i-diet yakhe ngeke ibe healthy so kuya-affecta nendlela odla ngayo. Bese siya kuleyo kulala nokudla-ke futhi khona abantu othola njengoba bezobe beprepare wona ama-exam lawo akasalali inhlobo. Kubaluleke ngani ukuthi umuntu abe nendlela ethile adla ngayo kodwa futhi bese kubhalansisa nangendlela la khona ukuthi uyalala mangaka ama-hours ofuna uwadle nanokuthi-ke ngiyangizwe nithi mangizofunda kunama-hour athile kufuneka mhlawumbe ngikani ngingadli bese ngiyitshethi ngizofunda kanje imapha into eneni-encourage ukuthi before ufunde idla ngalesikhathi uphuze amanzi amangaka kuthi nje okwakho ongayala ngakho. So 2 liters wamanzi usurecommendayo ngosuku. Ngisho ukuthi uyadrinka 2 liters wakho ngosuku ukulala at least 8 hours.
ukuresta fanele urestise umqondo. Sizofunda nini-ke yazi izovele idubula unomphelo nje hayi bathi ka-health asilaleli. Akusizi ngoba phela iphuka ukuthi ufuna ukwenza kahle esikoleni umqondo uyadinga ukuthi uphumule. So idla kahle uphumule uphuze futhi namanzi hayi ocoke. Awu bakithi sifuna ukubhodla ukuthi ayi sengifunde kakhulu sengifuna ukubhodla. Asikhumbula ukuthi icoke inoshukela. Ushukela uzokwenza ube njani ube hyper. Yabo ukuba hyper akukusizi especially if ufuna ukwenza kahle esikoleni. So asizame ukuthi sidle ngendlela uvimbezela ukuthi ugcine uaffecteka futhi esikoleni. Mhlawumbe uma ukuthi ke ngisesikhathini lese ngiyoba bese encindezini ukuthi bazobhala ama exam washa kwacima. Neni bese nikuhlanganisa kanjani nochama uzwa unale ncindezi le sebenzisa lolu hlobo lokudla noma iba kanje iba kulesi simo sokwenza kanje. Ngisho ukuthi support uyayidinga lapho. Absolutely. Ngoba akusiza ukuthi okay ingane zesikole ukudla zithengele usually kuthenge emakhaya so kuyaphoqa ukuthi ne support endlini ibe khona ngaqala lapho ukuthi first make sure ukuthi i-support ikhona ekhaya khona uzokwazi ukuthi ukuthole lokudla okunomsoco okudingayo but ekutheni lokho futhi hayi ukuthi ukudla oku-expensive ozokuthenga ukudla vele okukhona endlini so kuthatha kukona lokudla okukhona fanele kubalance futhi ukudla fanele kubalance uma ngithi kubalance akube khona i-starch akube khona i-protein akube khona i-veg futhi eplatini lakho mengithi i-protein ngisengikhuluma ngabo obhontshisi kungaba khona inkukhu kungaba khona ubhontshisi ubaluleke kakhulu ubalekile uyi-protein lezo omunye ethi mangenayo inyama imali yenyama ubhontshisi uthola konke okuthola lapha enyameni ubhontshisi amalentili isoya konke lokho counts as ama protein kube khona i-veg lakho ngaba ama mixed veg kungaba ikabishi kungaba khona ucarrot uphizi so konke lokho kufanele kubalance kubalekile ukuthi iplate lakho libe balance so akudinga ukuthi uzuyothenga into especial njengo brown rice kuya ngephakethe lakho asiqhamuki from ama income household afanayo khona lower income khona middle income khona higher income so akuye ngephakethe lakho but ukona ukuthi iplate lakho libe balanced kuyenzeka absolutely cha ngenxa yesikhathi bengishilo ukuthi ngizokubamba ngekuyeke sengifuna ukugijima ngejubane ngoba sikhuluma into ecishe ifano sekudleni wena sibonge lapha kubaba uThokozane Hadebe makhulukhulu siyazi sikususe office ngejubane manje sithi ayiphuthuma kunendaba which is burning ngoba sikhuluma nje indaba yokudla sibona kuma province afana no Gauteng namanye ama province kukhulunywa kakhulu ngento ye food poisoning ukuthi ingathi sekuphezulu kakhulu nala KwaZulu-Natal khona ama cases esawatholile eindaweni ezimbalwa kodwa sisho ukuthi ke sekuyihaba ngaleyo ndlela kodwa sithi ababe abantu on the watch so yikho sesicele umakhulukhulu ukuthi ayikasondele kade se-office nje manje sithi ayiphuma ndoda ngeke lithi lishizwe wena uqhubeka uhlale e-office yabonga ndoda siyazi unamathikithi walethe la kimi ngizokukhokhela mntaka baba ngoba usuke ngejumane ephuthuma ezala kodwa usibingelele usitshela ukuthi ubani okwabani wenzana emnyangweni wezempilo ngicela ukubingelela umphathi wohlelo ngibingelele nozakwethu ngibingelele nababukeli ekhaya igama lami ngukuthokozani wakaHadebe ngisuka emnyangweni wezempilo responsible for environmental health shuthi nje ukuhlaleka kwezempilo absolutely siyasebenzisana ke nama departments amaningi ngokusebenza ngise Town Hill head office Pietermaritzburg but sibheke iprovince yonke province cha sithatha usibeke mfethu 90 esizwayo le food poisoning sisabathe silalele emisakazweni yonke indawo kukhulunywa nge-food poisoning bakhulunywa nge-food poisoning sekukhulunywa ngani i-food poisoning wena mphathi wohlelo iba kabili angeke ngithi nje mhlawumbe ngokubeka kalula kuba ukudla lokho okugulisayo but izimbangela zakhona ziba imbili ukhona lokho esithi ama bacteria or amagciwane asuke lona lokho mhlawumbe kusuke kwenziwa ukudla okuseke sokonakele bese kuba khona na ukuthi mhlawumbe uma ke kwathintana nama chemicals ama pesticides nazo zonke lezo zinto lezo and then uthi umuntu mase kudlileke bese kuba food poisoning kusuke mhlawumbe kwenzekile mhlawumbe kube indlela yokuthi enkathi beprepare ukudla onkathi kwenziwa ona enkathi bekuphakela kuba kubeka isikhathi esingakanani okungenza ukuthi nakho sekucaphuna izinto ezithile manje ke siyabona nakho lolu bhedukano olubhedukile mangabe kumlaleli ekhaya kwenzakalana ezweni kuqale lapha na eGauteng kwiprovince le eGauteng sawubona ama cases engane lezi ezinhlanu enaleti absolutely sathi sathule lapho sithi sacisha umlilo kwathiwa lezi ngane
ezu5 sendlulile emhlabeni. Makwenzeke isimo esikanjalo ke sonke ke sabahloli bezempilo kuyadinga ukuthi ke sisukume ke sizame ukuthi siqaphele ukuthi akakenzeki ukuthi thina la KZN akusho ukuthi singakulindeleli. Njoba nje ushilo nje kuthe mase ngilona ngabona ukuthi angihlanganisa ithimba lethe lona. Kuthe mase kwenzile lawo ma cases eGauteng kwaba khona amanye asempumalanga esikoleni. Awubakithi. Kwathi mase kwenzekile futhi kwabuyela back eGauteng I think say Bronco State something like that. EGauteng kwamanye ama cases. Noma ubuka ama inumber yalezi lama cases lapho kuba u30 ubani of which kuyasikhathaza kakhulu Umnyango wezempilo ukuthi lama cases angaka enzekeni. Sabona ukuthi wonke lama cases ukwenzeka kwawo kuhlangene nomnyango wezemfundo kwenzeke ezikoleni kakhulukazi simzwileke no okhulumela ezemfundo esho ukuthi ezinye zengane zithenge ukudla kuma vendors omama noma obaba labadayisa ngaphandle but siyazi ukuthi omama nobaba labadayisa ngaphandle lokudla ama snacks nabazenzeli bakuthenga la kwathiwa khona ndawana thize khona ngakubeka nje kanjalo ilawo ama cases esibe nawo nesibonile ukuthi wonke ama province abe affected not like KZN noma singenawo amakhulu kangaka ama cases kodwa akhona esike sathibana akhona la KwaZulu-Natal akhona noma ukukhona nje uza kwethi abekade ngitshela ngayo okuye no response ka CDC ngathi angeke nihambe no investigator so that sizovala umlilo ongakalona ngathi angiboni ukuthi njengoba sekwenzeke kanjeni angibabize bonke ngoba ni Umnyango wezempilo nathi sinendle ne role yethu esidlalayo but siyasebenzisana nalamanye ama department esithi intergovernmental relations esibana namanye ama departments mhlambe nje ngale kokuthi uye phakathi la kwenzeke khona la KwaZulu-Natal siyibona kuphi nendawo ngizokhuluma nje icase esibe nayo la KwaZulu-Natal ibese escourt escourt ukuthi bengisebenzela ngaphandle ngizama ukuthi ngilo ngibavakashelo zawo so I report bengakayifundi kahle ephelele no yini efune sigade sabantwana sabazali singenze njani ukuze singayitholi sesikule simo okukusho kuyibeka nje kalula ukuthenga endaweni eright njengoba ngishilo ukuthi sabahloli bezempilo indawo esuke umhloli wezempilo wayihlola wayinika icertificate leso certificate sithi I certificate of acceptability COA shooting ngaleyo ndlela lo umhloli usuke seyigxivizile ukuthi le ndawo le nokudla ekudayisayo kuphephile usungakwazi ukuthenga kuyona ngiyibona le certificate mangena esitolo sibhalo odongeni ukuthi sodongeni nje suka silo uyawusibona umuzongena kubalekile ukuthi umuzothenga ubheke ukuthi banaso le certificate lapha odongeni ukuze uzokwazi ukuthi leyo ndawo leyo ihloliwe nabahloli bezempilo bayigxivizile ukuthi le ndawo iphephile mina njengisukela le emakhaya kunama tuck shop inqwaba le naselokishini inqwaba amathaba angiyiboni kahle le certificate manje ke ithini into sokugcina futhi ke singasawa support lama business aseduze kwethu nenthini mani yaleduze ke lapho kukhona le izitolo esinazo lapha ezigcwele nalaka amakhelwane ukuthi badayise ewindini akusisi isitolo kodwa kudayiswa ngewindi kade usho naba nomama la egate bamile kuyakazanya kuzanya impilo but ke kugcina usiyala usithini ukuze singayitholi phela ingane zethu igula kodwa singabe sesilimaza nalothu uyaqhushuluza uqinise kakhulu lapho mphathi wohlelo ngoba inhloso nathi akusiyo ukuthi sivimbe isinkwa salomuntu odayisayo but sisuke sivikela ukuthi wena mthengi naye azi ukuthi umeze esasikwenzeke sasibaqeqesha sibe nama trainings sinawo nama pamphlets esiwa distributayo siye sibavakashele siye nasezikoleni nakubona omama lapha ngaphandle esikoleni simtshela ukuthi mama uma uyothenga ukudla ubheka lokho kanje uma ukuprepare lokudla ukulungiselela ukuthi uzokudayisa esikoleni sicela ukuthi ulandele lemigomo lo ukuthi uzokwenzeka ukuthi ungafiki ukuthi uyakudayisa ngaphandle egate esikoleni sekonakele siphinde simtshele futhi ukuthi nalokudla osukuzokudayisa sifuna lokudla kanje nalo kanje ngikhuluma nje nawe bekade ngibhalele Umnyango wezemfundo ngawucela ukuthi ube ingxenye yalomhlangano sizoba nawe uDepartment of Health swabizile wonke kama districts akhona la KZN omasipala bethu sabiza no National Consumer sabiza namanye ama department ukuthi asike sihlanganeni madoda sike suvimbe lomlilo ungakaqali la KwaZulu-Natal ngibonile ke koThekwini basubmithile ke ama report ukuthi sesiqalile thina eThekwini kade vele bekuyinto besikade siyenza ngizophinde ngibanxenxe ukuthi
nasi ke istrategy engicela ukuthi sisilandele siyiprovince ngoba akungabi ukuthi siya reactor kube yinto esiyenza. Yes, absolutely. Ungathini umlayezo wakho ubhekise kubazali kanye nabo ke abantwana? Ngicela ukunina bazali ukuthi nicela ngiyazi ukuthi ingane nayinika imali yokcare o 10 rand kubalona. Ngicela nibadonse ngendlebe ukuthi indawo abathenga kuzona kube yindawo ezi-right. Ngiphinde ngicele ukuthi nani imphakathi ningayithatheli umthetho ngezandla. Bakhona abahloli bezempilo, bakhona SAPS, ikhona iminyango yakahulumeni ezonikwazi ukuthi inikeze usizo. Uma kukhona okwrong enikubonile iya ku-website ye-department. Kwi-website ye-department akhona imininingwane yethu, ikhona imininingwane yomasipala uma ukuthi uzobheka ukuthi ngaphansi kwamasipala waseMgungundlovu umsunduzi uzofika uzobona lapha ukuthi nayo imininingwane abantu ongakwazi ukubathinta uma kukhona ongakuboni. Sayithola ke imiyalezo besicela ukuthi bahloli bezempilo lo pholone sulo na asuthembi kahle ake niqhamuke nize nizolo ngoba okunye engizoxwayisa ukuthi ukudla uma kubuka ngehlo ngeso lenyama angeke uzusho ukuthi lokudla lokunomgozi. Kuyakudinga ukuthi kuthathwe uyiswe elab bese kuba ama results aqhamuka from elab sezositshela kasigayide ukuthi cha lokudla lokhu kunobungozi obuthize. Wayichaza kahle. Cha, lolu hlelo kwento esiphoxayo isikhathi, otherwise ngabe siyalidonsa impela kuze kusekuseni. Asivalelisi kodwa sithi ke kulungile kaBhayi.